Manazareta ayingcwele abantu abadala bayinkinga ngoba bakwazi ukulanda uphezulu emagatsheni emide bakwehlise bakubeke phansi. March 11 ngenyanga ephelile umhlangano kuseTafelkop Wow, March 10 kwakuhle kwanjeya wathi ngomsombuluko ngangiseverele makoto ngiganele semsebenzini ngathola ucingo kwathi wendlini uyasha emini kwabhaka ngabotu uma kuthiwa ke indlu yasha washa yonke into noma icabanga esendlini hayi ke isigameko phela ushini indlu mayisha nentambo kabhesi ziyahlangana indlu angaze ngana kalutho bengahlele lutho mina uthi ngizozala ekhaya namhlanje hayi ke ngaqhubeka ke njengenhlala yenza ngayifuna nami ngafaka izandla emaphaketheni awukushindlu asengithothi la sekhaya la ngizalwa khona into bethinta leli khaya njoba ngilapha namhlanje bengithi ngizoya eGibisile izolo kodwa kuthi ngilele kuzosa kube namhlanje ngiboniswa lendlu yasha eyathi ngingaphesheya kuselokishinike lapha ngihlala eMlazi eyathi ngingaphesheya lendlu isha ngaphesheya ihlukileke le yandlu ayifani nezindlu uma ngishumayela ungabova ngihlala emafukwini ihlukile nje yinhle amen ngibona lendlu yasha ngaphesheya sekumemeza umuntu kunesikhala lapha ekhaya uma udundubala phezulu kaSwayimani khona lendlu mayisha ngibona athi ngisenciweni elidala ekhaya uyazi ke ekhaya umshumayeli sekumemeza umuntu lo muntu ngathi umemeza kude ubezwe abantu uma bebona isigameko bememeza thiwa bamemeza ngangekho konisha babememeza kwathi kuyasha esitezi kuyasha esitezi uma mina ngiyibuka lendlu isha sekumemeza umuntu lo muntu umemeza kude uthe ekhaya lemphefumulo abantu bamemeza bathi kuyasha lapha lo muntu umemeza usesikhaleni ekhaya phezulu nje uyazimisa sekhaya yakhe phansi kwewa bese kuba nesikhala esidundubala ngaphezulu kwasana lo muntu engathi uvele lapho uyamemeza uthi ekhaya le ngathi uyabona mase ngayikhala emphefumulo namhlanje sengoba kuyosangifile kusasa njoba ngila
Akushongo lutho, akuthiwanga ngiphathe lutho. Ngithe nje into engizoyiphatha engeke ngizokhulunywa ngayo umnikelo. Amen. Ngoba akukho engitshelwe kona ngifuna ukwenza into engayitshelwanga. Amen. Kodwa izwi nje lithe nje ekhaya lemphefumulo engabe nje abazi. Ngoba ngithema ngivuka ngathi faya ngiye ekhaya lemphefumulo njengoba ngilapha ngcwele. Ngiyacela lapho engangasola khona ngendaba lapha ekhaya uShembe ngithethele. Ngoba mhla uShembe ezovula lo muzi ngangikhona. Ngisho amazwi inkosi uNyezezulu eyawasho imemsamu lapha ngangiphakathi nje ngawezwa. Ngoba namhlanje izitha zikaJehova seziwaphika. Engifisa ukusho kwesengihlala phansi ukuthi hey ningabobanaka abantu ngendaba lapha ekhaya. Ngifunda isifundo mina namhlanje ngikhulile mina nginabafowethu abadala ngiyena umdala ekhaya. Kodwa ngifunda isifundo ukuthi umuntu nomuntu okuleli ibandla nohamba lendlela nophilayo emhlabeni ongelona iNazaretha, umuntu nomuntu akanake indaba yabantu abangasekho bakubo. Amen. Ngoba abantu abangasekho bakulandisa uhambe emagatsheni njengenkawu bakubeke phansi. Nkosi uSenizulu.